Uyangubani, uhambizindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isikalelo esinjani. Uyangubani, uhambizindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isikalelo esinjani. Sanbonani, today is the 28th of October, showers of blessings outside as we are celebrating Lerato and Vuyo's Umembeso. There are sheets, there are blankets, there's so much of joy. I hope you do enjoy the rest of this event. We love you, Vuyo and Lerato. Enjoy your marriage. Se stove sem gás, impine fora e tuca, lembro. E música.
Sisiphumzile i-drone. Siphumzila ke. Phela represent umuntu bonke abekho nje. Hamba represent. Waza maqola. Alala. Usisi sinenhlahla. Alala. Usisi Fatima i-drone. Umama Dudu, ipindi fanele Mama Dudu. Usisi Masibisi, ipindi fanele duko nengubo. Usisi Kamthoko, ingubo ipindi fanele duko. Malumekazi umagumede, ipindi fanele duko nengubo. Hlala Fatima nazi mama. Yazi ngefanele. Position. Yabona ngiyafana. Malumekazi umakhanya, ipindi fanele duko nengubo. Uyena lo. Umashembe. Light pele. Malumekazi umashembe. Usisi uthendeleza Izovela ingalo yakho kuzi. Wala ngizana manje yenza ayitena. Ukuthi Usisi Khanye i-pro. Yoni. Usizakele ipindi fanele duko nengubo. Ngizokwenza umsebenzi. Edit. Ayikho yebo. Oh. Thank you, Michael. No. Usisi Thembelihle. Alala. Ibambela. Usisi Nozipho i-pro. Engaziza iluva. Phela ingane yami yalemala. Baba. Malumekazi umathabethe, ipindi fanele duko. Alala.
Kalisa Pro. Kalisa. Makoli Pro. Opo makoli manje. Sinale mbiza lapha ekhaya ihamba nasa stove Imbiza. Asingulele ke apha ekhaya okwane senzele nasinika lembeko kwasenzele ehlobo sithe inkosi kakhulu ngexesha lalifutshane lingaka ngasithobela sithe inkosi kakhulu. Amen.
Kodwa mwazi wasekugcineni. La. Siyabonga ke bantu basekhaya. Sithe inkosi kontuli ngaye. Konke sizamkhulula ke. Kodwa kwangu ukuthi thina sigqibile yonke into lesithi sizayenza apha kule ndawo. Siyabulela. Siyabonga kuNkulunkulu ongcwele ukuthi usihlanganisile la namhlanje kuNkulunkulu ongcwele sijabule. Sesiyacela kuNkulunkulu ongcwele ukuthi uthathe indawo yakho kuNkulunkulu ongcwele kuleke ikhona abasomali bazi lapha okusisifaka. Siyacela kuNkulunkulu ongcwele ukuthi uthathe indawo yakho abasomali lapho ubaqinise kuNkulunkulu ongcwele ukuthi uma ngabe ifika bakukhumbule wena ngaso sonke isikhathi ukuthi wena uqala umphelelisi wakho bonke ngoJesu Kristu Nkosi yethu asiyele sonke. Siyabonga umkhuleko. Sesocela ke la ozoswelcome, we welcoming la uTumela. Ngizocela ukuthi nikhululeke njoba nilana ni-enjoye and singathi uNkulunkulu engaba nathi kule program and aphinde futhi yonke into ihambe ngendlela enhle. Siyabonga. Sengizocela la ozokwenza i-word of God. Upastor Mahambula. Pastor Mahambula. Hallelujah. Hallelujah. Egameni lenkosi uKristu Yesu. Ngibonisa bonke abalapha abathamele oluhleli inkosi sikelele. Ngibonisa egameni lenkosi. Ngibonisa izifemeli zombili, ifemeli yakwaMathomane nefemeli yakwaNtuli. Ngibonisa egameni lenkosi. Ngibonisa abakosi ngaye. Inkosi sikelele abathatha. Inkosi Ibongo. Ndizoba namazwi amaninzi program director inkosi Mansikelele. Ukundibuzeleyo andimanga kwinkonzo ka-11 yokuzisa intshumayelo. Inkosi Mansikelele bakuphenduka abantu. Inkosi Mansikelele kukuqondisa ukuba oku sihlangene ngako kuvelaphi. Inkosi Mansikelele wathi kuYehova uThixo akulungile umuntu abe yedwa. Ngiyakunenzela uncedi
ongowabo. Uvesi 21 ufundeka ngohlobo. UYehova uThixo wawisa ubuthongo obukhulu phezu ko-Adamu, walala, wathabatha walunye ezimbandeni zakhe, wavinga ngenyawo esikhundleni salo. UYehova uThixo walakha ubambo abelithabathe u-Adamu, lwaba ngumfazi, wamzisa ku-Adamu. Wathi u-Adamu, eli ke ngoku lithambo lasemathanjeni am, inyama yasenyameni yam. Lo yena ukubizwa othiwa ungumfazi ngokuba ethathathe endodeni. Ngenxa yoko indoda yomshiya uyise nonina inamathele kumkayo, babe nyamanye. Ke eli lilizwi likaThixo elisikeleleke inkosi ngoku kude kuse kwamaphakadeni asemaphakadeni. Inkosi engesisikelele yiyo loo ndawo ke endifuna ukuqondisa ngayo. Inkosi mayisikelele ukuba oku ukwenzayo namhlanje umzalwana wam Mathomane kokuvela kuThixo. Wathi uThixo akulungile ube wedwa, wathi uzakwenzela umncedi ongowakho. Ngoku nosisandla sakho esiza kunceda kwinto yonke, kunothuwe akwazi ukuphakamisa, naye kunothawe ukwazi uba umphakamisa. Babunomntwana ekhawuthi ndinayo, angaveli apho surprise omnye uthi hayi kabakasizi kodwa uzawuvele kwintokozo. Uyachitha umtshana yile incinci engayo okungakhawe ivali eqaleni bawemsini ekuvuleni kuwo. Inkosi kaThixo ndinganikelwa into kuba zinezinto ezivela izaku babizana. Inkosi mayisikelele. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga ikakhulu, ngibongela mina nje, ngibonga nanokuhlonipha kulesikhashana, kulesikhundla ebengisiphethe singangifanele. Ngiyabonga-ke sengathi ngiyaqhubeka kahle nani enenza inhlangano yomshado phakathi kwaleli khaya emndenini. Ezokhuluma simlalele sonke, ngiyazi abanye besanda but ngiyacela please ngenkulu inhlonipho. Thank you, ma'am. Sibonge umphathi wahlelo. Ngibingelela ngabo ngakhulu olusuku olufanelekile. Bese ngibingelela abomndeni wamathobela. Ngithi uKristu uyinkosi. Phinde ngibingelele umndeni wamaNtuli. Ngithi angiyazi le njabule nayo namhlanje
kodwa bayiqali namhlanje yaqala ngalwele yakanjalo konke babamathokola befikile lapha ekhaya. Ngajabula Nkosi yami nangazi ukuthi nathini. Angaze ngibone uthando olungaka bakithi. Abantu babona befika nesithi hayi bazokhona Nkosi yami kusho ukuthi basayobuya ngelinye ilanga. Hey bavele basimangaza. Bavele bamthengisa okwebhayi. Hey uNkulunkulu wemuhle. Awu bakwethu bakaMathobela. Hayi siyabonga kakhulu. Sifisa khona ukuthi nje uNkulunkulu lolu suku namaleli gxathi esenzela thathela uNkulunkulu asigcine njalo kuhambe kahle kuze kube sekugcineni. Sithandane kakhulu izingane zami Nkosi yami. Zihlale kahle ziphile zani uNkulunkulu abe nani. Namanje masesihamba siyamcela uNkulunkulu ukuthi abe nathi sonke. Sihambe futhi sijabule size sifike emakhaya sijabule. Ngiyabonga kakhulu. Can I share the show with Sister Lindy, guys? No, can I share the show with Sister Lindy? Can I share with Sister Lindy? Tell me Sister Lindy. No, I need to show. Tell me Sister Lindy. Oh no. Uthetha isiXhosa onganivanga uyobuza kusekaleni wakhe umatona umajima umalangana makoti utata bawo uthethana size apha kuba sokuthanda sifuna nabantu bakokwenu bazibona uba siphumile singamangqondo sizogawula intombi yakwanini kuba ithandwe ngumntana wethu nathi siyayithanda. Uyathandwa ke umfazi kaToko banothando ootata bakwaToko andibenzeli nditsho ukuba ndiyamsithi nawe ungabona umama bakhona bakhona ababahle ootata bakhona bahle. Ndinethemba njengoba ungaka umntu wayofika ngapha ekhini mhlawubuyayo apha bazokufanisa kakhulu kuba siyodla thina apha ekhaya asibavaleli ngaphandle abantwana babantu. Uzosiphathe kahle nathi usithande ngoba nathi siyakuthanda singoDogo enkosi. Ngiyabulela mama. Ngicela ngishele ihlombe kakhulu. Thank you very much. Siyadlula ke bafowethu with i-program yethu. I'm going to ask umfundisi Marangula ngisho Mahangula sorry. Ngizocela siya kwi-engagement. Praise the Lord. Praise the Lord. Item ngizocela ngifisa ngena bangaba namfundisi asesizala ukuthi content ufuna ukubona khona lizoyenza angikikize bakamakoti. Hayi bakamakoti abakikize. Sicela ukuthi sisebenzise ama-iPhone mashoot. Ama-Android kuyale note sigcine nge-3310 sizoma ngayo ngadlala ngoba nami sisephatheka manje ndawo zazayithi zami khona mbamba phela khona yes mom yes oh nice oh wow it's great oh no oh my god no no kwela ngicela abakwaNkosi bakikize lokwela lensizwe sibili kana insizwe sibili lo ingakho kwela ngathi nje mawuhamba la sizoba la ngegadi uthumela bela mayingeke ngeke size la ngoba ababheke insizwe kanje haleluya amen. So ngizocela umfundisi esengaphambili bazalwane to the engagement, to bless the engagement. Praise the Lord.
umfundisi noma ngidedele nithi kodwa umfundisi ngifuna ngicela la ithuza ngicela ngisheshe ngomfundisi lo praise the Lord and so ngithandaze fire so lenzini hallelujah amen ngicela ukuthatha i-SMS ukuxoxa namakhelwane mase bona sigcwele phone Sanibonani. Molweni. Ngibulise nonke ngegama elihle leNkosi yami Yesu Kristu. Amen. Zikhona izinto that you can do. Zikhona izinto that sabayenza kodwa kuyenza. Oh no. Isikhathi esiningi izinto siyazikhuluma, hayi ngiyakhuluma ngoba ngila eThekwini. Kodwa okubalulekile ukuthi umuntu azigcine isithembiso. Isikhathi esiningi siyazikhuluma izinto kodwa singazenzi. Ukikiza mama hii ukikiza Manduli yeah. I'm not going to say a lot. I think we are wise if you know what you need to do. And I think we have the routine why it's in our kodwa ke engifuna ukwazi ukuthi le indlela esizoyiqala angifuni ukuthi ifanele ezinye indlela ezibheke esithubeni kodwa ngifuna ukuthi kube ukuqala kuphakathi kwethu. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba ezinye izinto zimenza umuntu abe emotional kancane so kodwa ke kuko konke kade ngisho lento sayikhuluma ndayithetha ngesikhulumo sayithetha isiXhosa sasithetha isiXhosa ke siyathetha ukuba ndizakwenza ngolu hlobo so abantu ke bayakhala ke uma ungenzile babone ukuthi wenzile ilanga lomshado ngemisiwe kodwa likude ngifuna ukuthi ke noma uhamba uye emsebenzini babone phela abantu ukuthi awusuyinkondiso yomuntu. Awukikisa baba ukikisa nawe ufuna nje uyicabangela into zakho kodwa ukukhumbula ukuthi hawu konje kukhona la inkomo ekhona ngokusho kanjalo ke Jehovah shubike manje ona nasibeka khona kodwa Kikisa kukushaba phansi kikisa
Ngiyathandaza baba egameni likaYesu uNkulunkulu omhlophe nomthando Thixo wami ngiyakuhlanganisa namhlanje isiqalo sawo Thixo wami uNkulunkulu ebagcine abantwana Thixo wami baphile banqabise kulo igama usikela baba umthando wami egameni likaYesu baba Thixo wami umthando uphuma kuwe ngoba wena sikela baba umthando egameni likaYesu banika amandla Thixo wammeleze ulela kwesikhama somthando Thixo wami basikelele Thixo wami kubo konke okusisidingo baba empilweni yabo ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu enye moyengele ngala baba ngobisi lakho ngiyadala siyabonga thank you Kristu amen sishade ihlombe shada uNkulunkulu would I be if it wasn't for your grace, for your grace? Where would I be? Where would I be, Lord? If not for your grace, for your grace. Can I ask on the tables? Yes, I saw some things. This is a toast to say we thank you God for this wonderful day. On the day we're going to be toasting. This is and if I think it was the first miracle that was made by Jesus. Now pay why. Ithanda maselithi umfundisi izwi laNkulunkulu uJesu wenze waye and maselithi laba mnandi ngaphezulu kwalelo likhona. Praise the Lord. Okumnandi ukuthi abashadikazi bayamema uJesu emshadweni. Abashadayo kuhle ukuthi njengoba nishada nje ushilo bakuthi you must invite uJesu as God to the center of everything emshadweni. Amen. Ngizocela ukuthi ematafuleni lethu nichoose umzalwane nimthemba ukuthi angasivalela champagne. DJ uthi ingoma ethi kancane. So the order of today was Umembeso, Umembeso Abagamatomane, Umembeso Abagantuli, and / engagement. Thank you so much guys for coming. And we had a great time.